Ngiyanibingelela abangcwele egameni lonyazi lwezulu. Amen. Bangcwele kuyintokozo enkulu kakhulu ukuba phakathi kwenu mayibonge Nkosi. Kumnandi kuhle ukuvakashela abantwana bakaNkulunkulu abamthandayo uNkulunkulu. Uma ngake ngibuze bandleni noma ngala ngakumina 23 Hlalsuthi yasezulwini, uma intombi ikuthanda uyibona ngani? Uyibona ngezenzo angithi bangcwele. Ingakho-ke nami ngithi nebantwana bakaNkulunkulu abathanda unyazi lwezulu. Amen. Ngiyacela bangcwele uNkulunkulu angiphe izwi noma amazwi ngesihlabelelo u77. Sanibona zihlobo zethu Inkosi inibusise sanibona zihlobo zethu Inkosi inibusise
Siyaletha inkosi enkulu unyazi lwezulu. Amen. Bangcwele sisemhlanganweni wonyazi lwezulu enyangeni kaJulayi. Amen. Umhlangano okabani bangcwele obunyazi lwezulu. Mayibonge Nkosi. Awuwona kaJulayi. Obunyazi lwezulu. Mayibonge Nkosi. Silindile bangcwele. Silinde isibusiso. Mayibonge Nkosi. Sengathi bangcwele nabazomenywa ukuyofika emzini ongcwele bangafike balinde. Mayibonge Nkosi. Sengathi bangafike balinde bangcwele kuyalindwa kuloya muzi loya okhanya ngaphezulu kwelanga nenyanga. Kuyalindwa bangcwele. Kulindwa ngezikhathi zomthandazo. Kulindwa ngokusebenza bangcwele. Mayibonge Nkosi. Umthandazo ka6 ntambama, umthandazo ka9 ekseni, umthandazo ka12 unifice bangcwele. Unifice futhi endaweni ekahle. Amen. Nefanele umuntu oyibiza ngekholwa. Mayibonge Nkosi. Ngiyaye ngithi bangcwele uma kulesikhathi lesi sonyaka noma kuyisikhathi somhlangano, ngicela nje ukunipha uthiphu bangcwele wokuthi asoyibamba inyawo singakujwayela ukuvakasha. Niyazwa bangcwele? Uyovakasha uvakashele umndeni wakho ongewona amaNazaretha. Bafike bakwenzele ukudla. Bakunikeze isinkwa. Ubonge. Bathi hayi ngoba udlanga isinkwa akusenani. Bakwenze nje ngokujabula lokho kodwa sebedumele. Akubi kuhle uma umuntu ekupha ukudla kwenqaba. Bese bephaka bakuphekileyo. Bakuphakele inyama yenkukhu. Mayibonge Nkosi. Noma bakuphakele lokhu nje esikugcinayo thina esikulindayo ngalesikhathi sonyaka. Uzokwala futhi. Pho ubuyaphi? Uma silapha emzini ongcwele bangcwele, ngiyazi ubaba uMshumayeli ubaba wami ohlelekile, ngiyazi kunamazwi aniyale ngawo benomkhokheli ngaphambi kokuba kungene umhlangano. Amen. Sesemhlanganweni bangcwele. Amen. Uhle kodwa ukuthi siphinde sikhumbule ukuthi lenyanga le ayifani nezinye. Lesikhathi esikuso asifanani nezinye. Ithi Nkosi unyazi lwezulu lo mhlangano lo umhlangano omkhulu kunawo wonke. Wobona ngoba imdedele iba isikhombisa. Mayibonge Nkosi. Imdedele seyenzekile yadlula. Kuba khona uhambo lwamakhosazane lwaseNtanda. Mayibonge Nkosi. Kule nyanga le futhi bangcwele ngokujwayelekile. Inkosi yamakhosi inokusihola sihambe silandele siye kwabheka bezayo. Wake wafika khona. Tabani utabani obofege lubunazari itatabani
Sasizulazula emahlane Bangcwele. uNkulunkulu wasithanda, wathanda okhokho bethu. Okhokho bethu Bangcwele babe sebathuma thina la. Abavelanga basithuma. Sakhethwa Bangcwele. Ngoba njengoba sila angazi ukhona yini ongaphamisa isandla athi bonke, wonke umndeni wami, omalume bonke bakhona bala enkolweni, ngaba inhlanhla enkulu leyo. Kodwa yilo naloyo ukhethiwe kwabo. Amhlambe inkolo ikhona nje egcekeni ekhaya. Uwena wedwa obone ushembo ambathengu bemhlophe. Sasizulazula emahlane Bangcwele, uNkulunkulu wasikhumbula. Ngiyakhumbula ngeminyaka emidala ngathi mase ngifikile la sengikhethile inkosi, ngayikhethela kuleli thempeli leli inkosi Bangcwele. Ngakhula la ekhaya. Amen. Ngathi sengikhethile inkosi kwakuyinkonzo yesifungo. Inhlasutha la ekhaya igcina isifungo Bangcwele. Amen. Uma uyibiza ngeNazaretha nje kumele kube ukuthi isifungo uyasigcina. Mayibonge Nkosi. Ujamengweni wala ekhaya ugcina isifungo. Mayibonge Nkosi. Inkosazane yakuleli bandla igcina isifungo. Amen. Ngikhuluma ke indaba yokuthi sasizulazula singazi lutho. Ngafika la ekhaya ngase ngilobolile impela ekhweni lami. Amhlambe kwasekushoda nje inkomo eyodwa. Mayibonge Nkosi. Kwathiwa 23 hayi bonke abaganiwe ababuye ngala. Ngikhuluma nje indaba enhle Bangcwele. Ingabe novali hlasula ukuthi awunako ke manje usethini Mshumali. Cha, ngikhuluma nje indaba enhle. Ngikhuluma ngendaba yokuzulazula umthetho ongawazi. Usho ukuthi uphelele nako konke kanti lutho uyayigangela nje. Kwathiwa bonke abaganiwe ababuye ngala. Ngabuka. Ngasukuma nami. Ngandikela khona Mayibonge Nkosi. Phela ngangihlala nomakoti nansi ngilobolile futhi. Amen. Ngathi uma ngisukuma ngiyale yasola enye inhlanhla yathi awu nawe Nkosana. Ngafika phela ngisebomvana. Iminyaka isiyathothana ingako sengimhloshana nala eSleveni. Bathi nawe ngathi masho ngafika ngahlala phansi ngikaniwe. Kwenza ke umbuzo. Kwathiwa ke nini nithi ngikaniwe? Asike siqale ngabe Nhlal'suthu. Kwabhekwana nami. Uganwe ngamuphi unyaka? Ngiganwe ngamuphi unyaka? Kwathiwa cha, asikwenzele kubelula ke. Ushade ngamuphi unyaka? Babo. Ngathi cha ngakashadi. Kwathiwa hayi. Ngathi usheshe weza ngapha. Phindela ngala. Mayibonge Nkosi. Ngangivula amehlo Bangcwele ukuthi ukuphelela kuyini. Mayibonge Nkosi. Nabangakafinyeleli kuleso sigaba leso uNkulunkulu aniphe inhlanhla Bangcwele niphelele. Amen. No jamengweni oganile amhlamba umkhwenyana akekho enkolweni. uNkulunkulu aniphe inhlanhla Bangcwele umkhwenyane abe nawo lo nembezo ukuthi angiphelelise umakoti wami. Mayibonge Nkosi. Sasizulazula ngempela emahlane kimbuka kuphelele. Ngaphambi kokuba ngibe yiNazaretha ngangikhonzela nje le einkonzweni. Ngiqhamuke nami ngibe uMr Vilakazi phela ophelele ngihamba nomakoti la. Uphelele kimi. Kodwa kwathi mhlazana kufika ukukhanya empilweni yami ngabona ukuthi manje ke ukuphelele kuyiko okokuthi abasekhweni ngibathokozise ngengane ababayizwele. Mayibonge Nkosi. Lesi sihlabalelo lesi ke sisho njalo sithi manje izizwe zosinda beyihlakazekile. Namhlanje emakhaya kithi Bangcwele sesiyazi ukuthi manje kumele kube khona izindlu. Ikhaya kuze kube ikhaya siyazazi izindlu kumele zibe khona. Mayibonge Nkosi.
Uma zingekho bangcwele uNkulunkulu anipha amandla zakheke lezo zinto lezo zibe khona. Bangcwele nginicelela isibusiso kushembe sikaNembeza ukuthi uma ekhaya kukhona owadlulayo emhlabeni, ingane kadadewenu, ingane kamfowenu, uma lokuqondene naye engenawo amandla ukukulungisa lokho, wena ngoba unoNembeza wokukholwa sewambatha ingubo emhlophe. Uma unamandla sondela kuye umsize. Hayi uyashoda lo amen. Nazo-ke. Mayibonge Nkosi. Ngizocela ke sindlule encwadini eyodwa Exodus 35 ewufakazi ukuthi lokho esikwenza la namhlanje naloku Shembathi asokwenza senza okuyikona. Angizukuba mude bangcwele, umsebenzi mningi mkhulu la ekhaya ngiyazi ukuthi uhlezi usetshenzwa. Amen. Niyayithola bangcwele. Exodus 35. uMosi wabutha isizwe sonke sakwa-Israyeli. uMosi wabutha isizwe sonke sakwa-Israyeli. Wathi kubo, ilawa amazwi awashoyo uJehova ukuba niwagcine. Yilawa amazwi awashoyo uJehova ukuba niwagcine. Kosetshenzwa insuku ezisithupha. Kepha olwesikhombisa alube usuku olungcwele kini. Isabatha lokuphumula kuJehova. Lowo osebenza umsebenzi ngalo makafe. Ningabasi umlilo ezindlini zenu ngosuku lweSabatha. Singabasi umlilo bangcwele ezindlini zethu ngosuku lweSabatha. uMosi washo kuso sonke isizwe sakwa-Israyeli. Inkosi kubusisa baba. Amen. Singabasi umlilo ezindlini zethu ngosuku lweSabatha. Sifundiswa kanjalo bangcwele. Siligcine iSabatha. Lingena nini iSabatha bangcwele? Liphuma nini? Ukushona kwelanga. Mayibonge Nkosi. Lingena ukushona kwelanga, liphuma ukushona kwelanga. Mayibonge Nkosi. Uma kwenzekeleke lokho kwaqondana no6 kusuke kuyiqondanele, kodwa ukungena nokuphuma kweSabatha u6. Amen. Endaweni yangakithi umsebenzi owodwa engifisa ukudlula kuwo. Kunensizwa enhlansuthi khona kimi eThempeleni. Ushambu uNkulunkulu maNazaretha. Amen. Lensizwa isebenza khona la eGoli. Ishayela le moto lezi amaKorea ezinama canopy lawa avalekile. Ithi lensizwa kwakungolunye usuku entathakusa yaba nesibonakaliso, yabona unyazi lwezulu luthulile luyibheka. Ithi ayazanga ukuthi kusho ukuthini lokho. Yavuka yathandaza, kwashaya isikhathi sokuthi kwaMlungu, yaphuma yaya kwaMlungu. Ithi yathi uma isihamba ngemoto abazazi lezi zinto abazilayishayo ukuthi ndozini ziyimalini, kodwa baye babone ngabantu laba abasuke sebabagijimisa noma sebebahuba ngemoto ukuthi kusho ukuthi ibalekile lento engiyithwelela. Uthi wathi ehamba ke ngemoto ephuthuma la abeyodeliver khona, wabona imoto eyi-BMW indlula im-overtaker. Kwabe sekulandela enye imoto yazohamba la eduze kwakhe. Uthi akuthathanga isikhathi singakanani le moto la eduze kwakhe kwehla iwindi, kwavela uthile wayethwele, abanye bethu bathi kwabahead, abanye bathi balaclava, lesigqoko lesesimboza ubuso. Uthi wabe sebona umbhobho ubheke nganeno ngakuye, sabe seyidedelele kindlavu. Uthi le moto idlula la eduze kwami, uthi akwenza
wamemeza unyazi wavika inhlavu ukuthi zingangeni ekhanda ngesandla kanjena. Zangene inhlavu kodwa zabhajwa la zifikanga kuye ekhanda lakhe. Mayibonge Nkosi. Ilo uNkulunkulu esimlandelayo. Uthe uma efika imoto yaphumela eceleni babona labanye ababaphelezelayo ukuthi no khona okwenzakalayo lapha zabaleka igebengu. Bamthatha wayesibhedlela. Kwakungathi isandla sakhe angeke siphinde sisebenze. Uthe uma efika esibhedlela bebheka udokotela bathi inhlavu ngempela zingenile kakhulu engalweni yakhe nasesandleni. Kodwa bathi uma bethi akathi isandla sasisebenza. Mayibonge Nkosi. Bathi uma bebheka imsipha ngapha bathola ukuthi manje inhlavu yize bezingena zifike ibhajwe engalweni azifikanga emsipheni. Isandla sakhe siyasebenza kuze kube namhlanje. Lo shembe lo esimlandelayo bangcwele uNkulunkulu. Sikushiso imisebenzi. Khona into engifisa ukuyisho bangcwele kunina, niyamthanda uNkulunkulu. Niyazi ngishiso yini lokho bangcwele? Imisebenzi. Mayibonge Nkosi. Ngishiso imisebenzi yenu iwufakazi wokuthi uNkulunkulu niyamthanda. Mayibonge Nkosi. Sinomuzo omuhle okuwumuzo wesibili eGoli. Olapha ya ithemba lethu. Mayibonge Nkosi. Nihlale nabuka babuka bagcotshwa bathi ngeke ifunga ngeke zifezeke zonke aphephile ebusuku. Asithole indawo eseduzane. Hawu maNazaretha niyalithanda unyazi. Ngiyanicelela bangcwele kule nyanga kaJulayi noma kulomhlangano lo esikuwo ukuthi uNkulunkulu mededele ibusiso anikhumbule ngomsebenzi omkhulu eniwenzile. Nisebenze kakhulu bangcwele. uNkulunkulu azabe nana nembathe. uNkulunkulu anivalele izikweletu. Abanamabhondi uNkulunkulu enze ukuthi lawo mabhondi lawo akhokheleke aphele. Njengalo msebenzi lona eniwenzile. Nkosi busenikuzweni. Abajazwa